Abasolwa kuleli cala uThobani Hlongwa, Khayelihle Shabalala, Inkosi uSimphiwe Eric Zuma kanye noDion Mathonsi. uShabalala kanye noMathonsi balivumile leli cala. Bachazele inkantolo ukuthi babehlele kanjani ukubulala uNdlovu. uMathonsi uthi nguyena owacija itulo lokubulala wase exhumana noShabalala ukuthi abe yingxenye yaleli tulo ngenkokhelo yemali ethize. Umndeni uthi lokhu kuyadida ngoba phakathi kwabo akekho oshoyo ukuthi ubani owadubula. Abafana laba bathi bayalivuma icala kodwa mawuzwa zonke inkulumo abazikhulumayo uthi omunye uyalivuma icala wayekhona akadubulanga nomunye uthi uyalivuma icala wayekhona akadubulanga. Osekumangaza kakhulu ukuthi uzothi ubanike kanti kusho ukuthi wadubula uma abantu bezothi bavuma icala kodwa badubulanga. Ngokuthi kusho ukuthi umsebenzi osemkhulu usazokwenziwa ngoba kusho ukuthi kusafuneka kutholakale labantu abadubula. Umbuso ucele ukuthi ehlukaniswe lamacala njengoba abasolwa ababili sebelivumile icala. Abanye ababili okunguzuma noHlongwa bayaliphika. Iqembu iDA belikhona enkantolo lizokweseka umndeni. Siyayibonga iprogress ekhona ekhesini nalabo abarefere high court siyathemba ukuthi kukhona okunye kuzoqhamuka ongale ekuzovela. Emndenini siyaxoxa kakhulu siyazolana nabo ne-caucus ADA nakhona nje nasesebuhlungu namanje asikakakholi into ezekile. Icala lihlehliselwe umhlazi 4 kuMfumfu.